sila edolobheni phakathi kunepaki nje eduze nase-workshop. Khona usisi wethu la ozosichazela kodwa ukuthi isimo sakhe esimi kanjani. Sisi, sikubona la ongaphansi kwekhosomba, kwenzakalani? Awusichazele. Ngibingelele, igama lami nguNontobeko kaNtuli. Yes. Into engibeke la ngaphelelwa umsebenzi ngangikade ngiqashwe umasipala 10 years ago. Cela unyusa kancane voice. Ngangikade ngiqashwe umasipala 10 years ago. Yes. So into eyenza ukuthi ngize ngifike la ngizohlala la ngaphelelwa indawo yokuhlala la bengirenta khona because bengingasenayo imali yokurenta. Since umsebenzi ngingatholanga into eshoyo ukuthi ena umsebenzi uyaphela, wavele waphela nje esikhaleni. Sasibaningi besingangaka ekuqaleni kahle kahle sahlongoza ukuthi kungcono sizohlala la phambi kwe-City Hall ngoba iphambi kweParliament okuyibona abantu ababesiqashile. Selokhu-ke sahlala sino 2 years sihleli la phambi kwe-City Hall, imeya asikaze size siyibone. Sigcina nje ngokuyibuka imiphuma lapha emastebhisini ihambe yokwenza izinto zayo. Sichazele ngesimo sakho ukuthi kunjani nje ukuhlala la esimweni esikanje. Khona ngingasho ukuthi cha akukho kuhle, kunzima shem because asinayo nento yokudla. Uma ngabe kufanele sidle siyaphuma sihambe siyoma nalabo abantu abahlala emgwaqeni babaziwa ngokuthi amaphara because ayaphakelwa wona. Kuney'ndawo la aphaka khona sihambe siyoma nabo ukuze sizokwazi ukuthola into yokudla. Mhlawumpe uma ngabe niqasheka nokuphinde nixosheke kwini kwakune-contract kade ithini into yayisivumelano uma nisaqala? I-contract ibithi ena sizoqashwa u2 years, emva ka2 years bese siyaphuma kungena abanye. Bona-ke abasenzanga leso sivumelwano, bese sazi ukuthi nje thina umsebenzi into yethu because u2 years waphela u5 years waphela u10 years sikulokhu sivuselela i-contract. Manje isimo masinje ngempela niphila kanjani andalesimo, nifisa futhi kwenzekeni ukuya phambili? Siyazama khona ukuphila ngaphansi kwaso. Into kodwa esifisa kakhulu ukuthi siphinde siqasheke sizokwazi ukuphilisa iy'ngane zethu because siney'ngane njengoba sila sinemndeni besiyiphilisa. Mina bekuyimina oyi-breadwinner ekhaya lami. So nje njengoba sila kuphelile akukho okunye esiphila ngakho. Umeya uCyril Xaba useke mhlawumbe wanivakashela bathini ngalesimo bona ezeThekwini? Akazi nje nakakodwa alibeka unyawo lakhe la kuthini nakayini. So ayikho-ke into esingathi bathi bayayisho ngoba akazafiki. Ibuhlungu le mpilo ephilwayo kakhulu. Yabo nje mina namhlanje bengisemtholampilo ngiphethwe ikhanda, so i-BP yami kuthiwa iphezulu. Ngisanda kubuya nje lokhu ngihambe ekuseni ngey'ntathu i-BP ayehli, umuntu ucabanga kaningi. Namhlanje nje mina ibhede yomntanami angikwazi ukumthekela ngisho ikhekhe. Abakazi bazama ukunixosha la? Bayazama ukusixosha. Nenza njani mhlambe kuba yini ebavimbayo? Since sesinayo abakhulumeli kukhona incwadi abasibhalele yona ukuthi ena bengabe besasixosha. Mhlambe isifiso senu isiphi, ukuthi nibuyisele emsebenzini or mhlambe kunemali kwamele mhlambe nikhokhele zona? Isifiso sethu yebo ukubuyela emsebenzini, kukhona naney'mali vele ekufanele ngabe basikhokhela zona uma ngabe sisibuyele emsebenzini. Njengaloku nila nizizwa abantu mhlambe abachaphazekile noma? Sichaphazeke kakhulu hayi kancane. When the conditions mhlawumbe kunethi ivula kanje, how do you survive endaweni so-called i-shelter phela ayikho that proper? Since sesinabo plastic iyona nto esenza ukuthi singaneswa. Kade sinethwa kuqala sibe manzi vuvu sehambe nje siyonika iy'ngubo. Manje sekungcono kwesince sesikhanda kanje. No, siyabonga sisi. Ngiyabonga. Kwami uNtombenhle Shabalala esibafica behlala kwesinye isimo esingajwayelekile. Sisi Ntombenhle, nifike kanjani? Kwenzakalani la, uchaze na into ethu sakho. Sanibona Uyayihleka le ndaba engaka.
Khalwa ngisho ukufiwe njengoba sishonelwe la ayikho into esizoyenza sisamukele. Igama lami uNtombehle Shabalala. Ufika kwethu la besebenza kamasipala iPWP saphelelwa umsebenzi nakhona usiphelela ngendlela esingayibonanga ngoba sabona incwadi yayitrenda kuma social media sayitshela ukuthi hayi umdlalo. Emva kwalokho sayitshela ukuthi hayi inyanga elandela usizohola. Mase siyabona nayibo imali ayingeni. Hayi la hlala khona sisuke endaweni esemafamu siqashile la eThekwini njoba sasize sizofuna umsebenzi sosebenzela ingane zethu nemndeni yethu. Ayi uphela umsebenzi singaholi ayi isimo sibe mazonzo sihlale koma stand sireport inyanga yokuqala ukuthi hayi naku sekuvela into ekanje until kuze kuphele u3 months singarenti koma stand bathi hayi ayikho nasinto esizoyenza ngoba ayikho imali engenayo sofanele kungena abantu abazongena imali sibe sethatha isinqumo ke sokuthi asize sizohlala phambi kwabo labantu abasiqedele umsebenzi nakhona ngongekho emthethweni which means unfair dismissal leyo seza sazohlala la sibe sesikhuluma ke nosopolitiki ngoba size saya ngisho nomeya saya kwi-region saya kwi-provincial saya e-city hall kuze kwaba u2 years ingekho impendulo ebuyayo kuthe sekuyophela lo 2 years sathola abanye abafethu nje ababedlulela nabo abasebenza ngomphakathi ekuthiwa iAlkebu Social Movement bafika la bazobuza isitori sethu sabachazela ngaloso sikhathi ke bese siba u10 kodwa sifike eqaleni la sasi over 200 sihlala la kwahamba ke kwaze wasala lo 10 lo ongasenazi indawo zokuhlala mayifika iAlkebu sayichazela udaba ke shuthi yasiyathatha ke story ke yasibhala yasiya engage ke nomasipala baxoxa ke lezo zinto abayixoxayo icase ke njengamanje bayithathile bayifaka eHigh Court kulo 10 lo kunodadewethu ekuthiwa nocawe nophakela beqashe kaNdengezi amakhaya akhe seEastern Cape sibe sehlala lana waqala ukugula waphathwa iTB ayisamthatha samisa esibhedlela kwabe ngazi ukuthi into ezodlula hayi kwaya waphathwa iTB waphathwa izinso kuthe sekufanele adle treatment yakhe bengayidli ka treatment yakhe ngesimo sokuthi ayikho into okudla la uyaphela 3 days 4 days ungazi ukuthi uzodlani ngoba into ebese siyenza la besuka sihambe sobamba oline namaphara nakhona sicwasi sithi hayi nina nabasebenzi bamasipala niyahola nina ayikho nje into esiholayo makufika abantu bezodla la ePaki uthosi mhlambe khona omunye uzosicabangela athi hayi isimo senu sithini simchazele mhlawumbe akhiphe leyo mali ke uthola ukudla kanjalo kodwa udadewethu indlela emgulisile bengakwazi ukudla ngendlela so wagcina esengasakwazi ukudla amaphilisi behamba ibhedlela ngene ephume kuze kwaba ke mhla ka27 sabona ukuthi hayi isimo sakhe sibi ngoba bese ngasafuni ukuyesibhedlela kusho besebona ukuthi hayi usesendleleni safonela ambulance wabona ngeambulance sifika la yamthatha iambulance walala lobo busuku intathakusa ngabo 3 washona lapho asazi kube sekhamba omunye udadewethu umcebo noNontobeko noSiphelele bathi akwesihambe siye kombheka mabehamba bekombheka basho ukuthi hayi sofuna umuntu okanje thiwa hayi lo muntu washona ngalolu suku afika ngalo intathakusa kwakubike nomndeni wakhe ubungazi waphela bese nganali imove engenali phambili ephelele la kwabo ukuthi ke sekufanele babuye ke bathinta umndeni wabo so nje umasipala into ayenze kuthina yimbi angifuni uqamba amanga and siyadinga ukuthi abenze ubulungiswa futhi umasipala akayeke ukusithumelela ngabantu bakuhleze kufika abantu la bezosusa kusho ukuthi ke sinayo incwadi esigunyaza ukuthi sihleli la hayi ngobungazi umasipala uyazi ukuthi la mangabe linetha lidumisa yonke lonto iphelela kuthindi ilanga imvula umoya yonke lonto iphelela la bayaklina la ePaki bayalungisa sithola idust yonke into kuma nje nayo into iyenziwe laphana abakwazi ukuzoyivula manje ngoba naku thina sihleli lana asazi ukuthi lento ayenza umasipala uzozayenze ukuthi koze kube nini kodwa sadinga ukuthi umasipala ubenze ubulungisa asinazi indawo zokuhlala umasipala into esifuna ke nasifuna indawo zokuhlala ngoba asisenazo saphelelwa indawo zokuhlala ngenxa yakho umasipala sifuna futhi asifake emsebenzini permanent asikwazi ukuba itoho over 10 years mina nje ngangena 2014 njoba ngize ngaphelelwa umsebenzi ngo2024 uyabona ukuthi singakanani leyo minyaka umasipala sidinga ukuthi abenze ubulungisa sifuna indawo zokuhlala sifuna umsebenzi permanent siyabonga Ntungwa nasi sime sisifica la esinganambithisiseki nifike kanjani kulesi
Kulesi simo sasingayitsheli ukuthi soke sihlala eminyango iminyaka emibili. Ukufika kwethu kule ndawo safika la sizozwakalisa ukukhala kwethu umasipala weTheku ebese sesusebenzela iminyaka. Ngokwazi kwami nangolwazi olufishane sazi ukuthi uhlelo la iPWP usebenza inyanga ezu24 okuyiminyaka emibili. Emveni kwalokho umasipala sekufanele ukuthi akunikeze isitifiketi esithize ozokwazi uku-apply kwabanye umasipala noma ukwazi ukuqhuba lelo khono olufundile esikhathi unikezwe sona kwa-iPWP. Kodwa umasipala ekakuvuselelisa noma inyanga ezu6 lapho umqashi usuke sakudinga ukuthi umsebenzele. Lapho akasenayo i-right akuxoxa sekufanele akuqasha kwenza ube permanent kulo msebenzi ade wenza noma akufake kuleso sikhala sibona uzokwazi ukungena kusona. Kuthe ngo-2024 kwavela ukuthi lama iPWP azoqashwa kwakhona ipost ephumayo kwathiwa ama iPWP wa-apply. Sasingagcwalisi iform lelo wamasipala loku-apply, sasibhala ilist kuthi uzonikeza umphathi wakho. Sayibhala lelo list sayinikeza umphathi kwase qhamuka incwadi eyigijima ama-social network ethi ama iPWP aphelela umsebenzi. Ayikho incwadi eyafika noma sabizele e-boardroom noma eholo noma kuphi kwathi wena ngosuku othile umsebenzi yaphela, kodwa incwadi yayigijima ama-social network ibona yonke umuntu. Saqale sangayikholwa. Kodwa sithe sibona umholo wethu awusangeni, sabona umsebenzi uphelile, sambikela uqala umastand uDaba, wa-understand, saphinde sambikela wesibili, wa-understand. Kuthe kwesithathu umastand naye wakhala ukuthi nawo uphilisa izingane zakhe njengoba siqashile, wabe sesikhipha kule ndlu esiqasha kuzona. Sibe sesisuka-ke sesizala kumasipala weTheku ngoba sesibona kwenziwa ama-interview ebusuku, amanye enziwa ngesonto ko-Ajigumede, ko-Springfield, ko-Pantown. Sibe sesisuka corruption nje le. I-corruption yonke le. Sema sesisuka sazolala la ePark, saqala eDepisini, abanye bawulala ePantown. Sibe sesisuka sesizolala la ngoba sesingenazo indawo zokuhlala. Abantwana bethu sibe sesibacelela komakhelwane. Okhisimusi bonke kule minyaka emibili sibadlela kule ndawo. Lezi imvula ezinkulu ekade zikhona besi kule ndawo. Naleli izulu bedume ensukwini besila kule ndawo. Abaphathi bethu bangela baphuma phambi kwethu. Kwahamba isikhathi kunomfowethu owashonela lapha oqala naye futhi ogulele le ndawo eshaya uthudla isinkwanjani. Kwase kuba udadewethu obelala la nje ubona le ndawo ishile kunosisade lala la egama lakhe uthi uNophakelana uCawe. Okuhamba isikhathi wase ephathwa isifo se-TB wase attend isibhedlela laliswa ephuma. Kwasho ukuthi mayefika la i-treatment akayidli ngendlela. Njengoba ade engayidli ngendlela amaphilisi e-TB afuna uthudle kuqala. Ubebuya ngawadli eqiso 3 days. Wayesegula-ke ikhona iy'thombe esiwe esibhedlela, ikhona iy'thombe zomngcwabo. Wayesegula wafika mhla 27 wathatha i-ambulance la mhla 28 washonela esibhedlela. Kuningi osekwenzekile enhlelweni. Kuningi osekwenzeke phambi kwethu sibuka. Mfowethu asichazele nje ngesimo, siyabona izindlu oqhwanyaza la mfethu. Nilala kanjani la ngani kwethu? Kuyashisa phela lento mangabe kushisa isimo sini la. Siyazama nje ukuyishutheka singene la ngaphansi umboza ngoplastic wenzela amazolo wenzela imvula. Kwesikhathi ke wenzele nabafowethu la bahlala emgwaqeni. Labo kuthiwa amaphara. Sigcina sishutheke simboze silale sivuke ekseni futhi sihangaza indaba yokudla singasokuthatha. Akekho sebenzayo, ayikho income akholulu. Ayikho income engenayo. Kwesinye isikhathi kuyenzeka kuba umuntu ohleli kanje omunye uyadla asinikeze ukudla, kwesinye isikhathi kuba umuntu esijwayelene naye afika athi bafowethu ngifika ngiphela nako ukudla ngesikhathini afika sipho ukudla sifike sidle. Omunye angene eSpa athenga izinkwa zakhona lapha eSpa namakhuwini nalabo bantu bakhona afika sinikeze sifike sidle. Sekuyiyona impilo nje niyiphilayo. Sekuyiyona impilo esiyiphilayo. Okubhlungu kakhulu umasipala njengoba ethule udaba lethu elizibile. Sithe sisa-strikeile kwafika lamaphoyisa lePark yaNkankwa. Ngangokuthi abantu besifazane baza bakhumula babanqunu. Yafika ePark fika yaNkankwa amaphoyisa asibopha. Athe mase sibophile safica la salwina saphinde sabuya seza la. Kumanje khona abantu abasisabisa bafikayo la bethi asisukeli la. Zikhona futhi izithombe zabo. Kwaphinde wafika no-enforcement uzosisusa la ngoba kuthiwa umeyamela avule le ndawo le. Kodwa akazi uyivula thina sila ePark. Kunalokho kuthiwa sisukeni. Ngani mangibabuza labantu masuka la siyapi? Ngoba silasolulela amalungelo ethu. Bantu labantu ababili aba bawu3 bathe naye ukulwela amalungelo enu phela angaphazamisa ilungelo lomunye umuntu. Imamfowethu nje ngaphansi kwalesimo nizizwa mhlambe enbetrayal umasipala.
ngaphansi lesimo sizizwa kuumuntu silahliwe kahle kahle sesifana njengabantu abafile ngendlela esibuka ngayo ngoba udadewethu ehambile emhlabeni futhi sonke iyona ndlela esosuka ngayo la ePark sonke iyona ndlela ngoba nomfowethu omunye washona nodadewethu nawo seshonile phesheya eCity Hall bayibone iambulance bavela ngala amawindi bameminyango bayibone iambulance futhi beza ukuthi khona umuntu odlulile la esihleli khona beza akukho noyedwa umuntu okwaphuma lapha eCity Hall weza kuthina wazozwalisa isimo sethu sokuhlukumeza kwethu nanokuthi ezoconfirma ngempela ukuthi ukhona umuntu odlulile emhlabeni kufika ama catering lapha kufika ukudla esikhundleni sokuthi yasi siyasikhalela ukuthi ongenani mhlawumbe lokudla ade kudliwa mhlawumbe bethulule khona emapletini bezosinikeza khona sidle ngoba kwesisikhathi uyahlala la ungadli amakhaya akuda le konongoma abanye o-Eastern Cape akude kakhulu emakhaya futhi uma ufika emakhaya uzofika uphile kanjani ade usebenza iminyaka eminingi usebenza isikhathi eside uyishaya uniform amasipala iphelele u-orange kodwa egcineni ekupheleni kosuku uzuza inyembezi kudlaliwe ngani nje baba nawe siyabona sebenzi bakhona ngendlela abazonda sizonda ngale ndlela engazi ukubona mhlambe yini ukuthi nifisa yenzele nibuyisele emsebenzini ngabe kunemali abantu koletazo lapha masipala mfowethu yabo nje esicela uthini ngoba leyo umsebenzi lebe siusebenza vele uyitoho bovela usihlumeza kwawona unande imali encane nesikhathi besisebenzile vele bese sisho ukuthi kahle kahle sekufanele ngabe thina sesipermanent besicela nje basinikeze permanent siqhubeke sisebenze nomsebenzi hayi ukuthi mabe sibuyisa bayisibusele entokhona kwa-AP hayi no bathi ngibona akesithole nje iview yabo mani yakubona nisicela ukuthi baneze permanent ngoba isikhathi nasenisebenzile bese simvumela ukithini answer yakho njengoba sihleli lapha nje bese sinakho ukuthi sixhumane nabo sikhulume nabo ukuthi abazama bayisibele besele emsebenzini ayikho into ebebeyisho belokhu bethi nje inithi ukuma kancane sizolungisa ngizohlakana nobani City Hall ngizohlakana nobani isikhathi eside nje belokhu bephinda into eyodwa lapho size sabona khona ukuthi lento esilindile la silinde into engekho ngoba bakhuluma into eyodwa nje hayi later ngizobiza umeya ngihlala naye phasi ngikhulume naye ngizolinda ubani ngikhulume naye uze kube manje ukuze phela size sibone ukuthi no engathi into ezosiza la ukuthi sisukume sizame olunye uncedo njengoba sesinabafethu laba abazamayo ukuthi bakwazi ukusisiza khona umuntu udade enala okwafeza ukuthi nabona sekunama-interviews ayesenziwe ngathi kwase kuqashwa abantu emsebenzini enikhola ukuthi kwangimele ngabe utholwa yinina opermanent yabo nje mfethu leyo ndaba le indaba enkulu kakhulu ngoba sathi masimise emsebenzini sathi masimiswa sisalwela ukuthi mhlawumbe sibuze ukuthi ngabe simiswa kanjani sifisa ngayo ngoba izathu sasengekho esiphathekayo theme kunjalo sisezwa kanjalo seza kuthiwa sesekunama interview enziwayo sasukuma ke sahamba sabavala ama interview theme asibavala ama interview babona sebavala ama interview base bawenza ebusuku enziwa ngomnyama ke ngesonto kuzwa kuthiwa ba interview endaweni ethize ayisavele sabona kahle kahle vele lento abafuna ukuyenza bayenza ngenkani no sibingelele bafethu siyabingelela ngibingelela ke kodwa njengelunga le-SACP South African Communist Party after isimo esingeyona i-invite kodwa sihlangabezana naso okuyisimo esi-unwelcomed noma esingamukelekile isimo thina njenge-South African Communist Party siyi-voice yabahlali ithina kumele senze sure ukuthi ekuhlaleni noma abahlali bonke banayo i-shelter lento esikhuluma ngayo sithi freedom charter iyafinyelela kunoma ubani ayiyona nje just i-theory kodwa i-practical sense so isimo masisibheka-ke la bonke abafethu laba enginawo ukumangala nje nokudumala ukuthi bakulesi simo esikusona balahlekelwa umsebenzi kamasipala eminyakeni 2 years ago bayithola sebehlala la ePark eGardening what we call Maywood Park so njengo-SACP ke sizwakalisa ukuthi lento enzakala ayinto ngisho ngathi uyi-involve noma ubani not ngokwe-political structure not ngokwesikhundla i-authority oyiholda kwi-ofisini lakho njengomhlali nje akekho umhlali omele ahlale ngaphansi kaplastiki edolobheni abanye behlele emafletini behlele endlini kuyimanje sikhuluma ngama-illegal immigrants a-occupy ama-building unauthorized
without permission, having ama-legal documents and permissions. Kodwa kube nomuntu ozaziyo ukuthi uqhamukaphi one-idea la eMzansi kodwa lale ngeSise Park. You understand? Baney'gubhu zamanzi bayathekela ukudla kukho sekuphuma idumba abantu abawu-2 beshonela la baphathwa o-TB akho i-healthcare akho lutho ngisho ukudla bayadonethela ukudla. Isimo lesi-ke njengo-SACP esingasimukeli kodwa futhi esingasibeki emkhankasweni yezepolitiki. Asidingi umuntu ozokhankasa isimo esifana nalesi. Isimo sokuthi noma ubani osibonayo noma sifika kuyena akufake enhlizweni yakhe uma ebona ubrother noma usisi wakhe kulesi simo asondela asiza abantu. Noma imapha ama-organizations ayimeleke angakwazi ukubasiza bafihla ikhanda bathola ukudla more especially imisebenzi ngoba labantu banama-ID nama-qualification bayakwazi ukusebenza banezandla. Uma ubanika ithuba nje ukuthi babambe umsebenzi bazokwazi bona ukuyicapacitate noma ukuzondla nokondla imindeni yabo. Kodwa-ke asifuni ukuthembisa okuningi, esifuna ukusho ukuthi kuyijoka lethu ukulwela i-social justice, isimo nhlalo sabantu, hhayi ukuthembisa abantu impilo engcono ungabalweli izimo zabo ama-condition ukuthi ajika afavor bona. Asipolitiki ngoba iqembu lepolitiki lithi ngizoninikeza lokhu nalokhu alisho ukuthi ngizonilekelela ukuthi nina niyitholele ukuthi lokhu. Akuzona-ke izimo zokukhankasa lezi, izimo zokusiza abantu. Whoever ongasabe nosizo come forward. Ngabe usomabhizinisi, ngabe uyi-taxi own, ngabe ubani, please assist your brothers ama-South Africans. Isimo ababhekana naso ukuluza umsebenzi bayayibeka indlela abaluze ngayo imisebenzi ukuthi babona emaphepheni kwi-media ukuthi njengoba bebasebenzi bamasipala i-PWP sebephelelwe imisebenzi ngenembala yaphela imisebenzi. Ayikho ngisho incwadi eyayithi ba-dismissed emsebenzini. Ezinye izinto ey'shaqisayo amabele sebeze babeka ngisho ama-fingerprint 6 beboshela ukuthi bahleli kule ndawo abanayo indawo abangafihla kuyona ekhaya. Isimo esibike leso kodwa esingafuni ukusithatha ngokwepolitiki ngoba zonke izinto zina two side of the story. Umuntu akuxoxela nomunye axoxe uthi umusuthi uya kwi-gist yendaba uthola ukuthi ihlukile kodwa kuyiqiniso common ngokuthi bahleli la. Ngabe umbuzo uthi ngabe kufanele into bahlala endaweni enje, ngabe kumele umuntu wakini alala endaweni enje wena ulala embhedeni. Ilona qiniso esisala nalo. Ingakho nginxenxa wonke umuntu uthi sondelani-ke bafowethu nizosiza nabo abafowethu. Mangaphela nje u2 days or 24 hours or 7 days besizakele uNkulunkulu ngabe ubenzile ini ubulungiswe impilweni zomunye umuntu omnyama. Awukwazi ukubuka umuntu omnyama kanje wena uyadlula ngeRange Rover. Masibuka iCity Hall nansi nje behind mina. Bonke ama-officials aphelela khona. Kuthini kuwena uyi-official kunomuntu olele lapha oseqede 2 years elala entabeni? Okwami ngimema ama-South African bafowethu wonke umuntu ophilayo nonendlela yokuphila akasondela azophilisa nabo abafowethu. Ngiyabonga bafowethu, uthando lunye.